Yabona uKhuzani i-performance ayikhombise eCape Town lapho kade kuhlangana khona uKhongolose. Hayi, angiyazi le nto, angiyazi ngempela. Laphana akunabukeliswa sidalo. Manje ngeke ngimangale uzwa abantu bekhuluma izinto ey'ngahlangani, bexoba iy'ndaba, beveza ukuthi usenjani, wehlile, ini. Abantu bayafisa ukuthi kube njalo, abantu bayafosta. Abantu le ndaba bafuna ukugibeza omunye ekhanda lomunye, bese kuba ngathi loyo uyena mhlawumbe engathi ungconywana kunomunye. uKhuzani azangashintsha yonke le minyaka, uhlezi ephefoma indlela yakhe, entertain i-crowd, eyijabulisa, enza zonke izinto lezi ezinhle e-stage. Akakaze azehle noma nanikhuluma indlela nikhuluma ngayo, mhlawumbe nimbeka kabi, niveze okubi kodwa ngaye, nizama ukuthi nimehlise, mhlawumbe niy'tshethe amagigi azokwehla noma ama-sponsor azoqhela ey'ntweni zakhe. I'm sure seniyabona manje ukuthi angeke nimenze lutho. Ukhuba lokhu kusuka kuleya nyanga ekhiphe i-album yakhe kuze kuye manje, ama-performance akhe angifuni ukuthi waqhathanise, ubheke nje nawo abanye abantu. Uyamuva e-stage, udlala ngempela. Iy'hlwele nje imali yazo aziyikhaleli, ziyabona ukuthi yini zisipendile. Yabo, aziyi ngothando, ziya nge-entertainment okuyileyo uKhuzani ayilethayo. So kuyothatha isikhathi ukuthi kube nomculo ofana noKhuzani. Lokho nje kumele niku-understand-e, nikwamukele. Umculo oseney'nhliziyo futhi nikudlulise lokho, ngoba uKhuzani into ayenza lapha e-stage bafana ikwelinye izinga. Asingaxubiki iy'ndaba-ke, sikhulume izinto ey'ngazwakali, ey'ngahlangani. Asihlale entweni eyi-one okuyile engiyishoyo ukuthi uKhuzani wenza one mase stage mayedlalela abantu. Yabo lezi nsimbi lezi ashaya ngazo uKhuzani, sekuseduze ukuthi abantu bey'thathe bey'sebenzise bese y'duma ngabo. Lezi ababey'gxeka sekusela kancane nabo ukuthi bey'sebenzise. Angisho lutho, kodwa bengisho ukuthi umfoka Khuba, hayi, usebenza ngamandla. Siyambongela ngendlela asaqhuba ngayo e-stage.